Sanibonani. Yebo. Ninjani? Siphilile. Igama laka mama u? Igama le group? Group yenu mama ibuya kuphi? Emhlakeni. Kuphi Emhlakeni extension? Extension man 2. Extension 2. Intombi ziyahlolwa. Uqala iqembu lokuthi sikwazi ukuthi sibahlole. Sizama ukuvala ama-rape. Sizama ukuvala izinto eziningi ezenzeke elokushini. Abantwana abakhulela before isikhathi. Akumelanga bakhulele before isikhathi, so that is why siqale lento yokuthi abantwana mabahlolwe ukuze babe nesithunzi sabo nabo bakhule befana nabanye, bangathi benabo 12 years sebephethe ingane bebancane. So sizama nje ukugwema into ezifana nalezo ebantwaneni. Babone besiphumelele, abanye bethola imishado, abanye begraduate khona besalana. Angifuni baphumela, ngifuna bebe la. Angifuni ukuthi ngihlole ngigcine sebengishiya esikhaleni, yabona. So ngifuna ukuthi bagcine beshada bephuma ngendlela eright emakhayeni abo, yabona. Into ezinjalo.
sibambisile baba, amaXhosa, abaTswana, amaPedi, amaZulu, amaVenda. Akekho umuntu ongekho kule team but simbambise lela siko lamaZulu lokuhlola. Thank you for watching our content on Sarona Media. We hope you are enjoying the content. Please like, subscribe and share.